Nazi izathu zokuthi indaba wena ushimile. Number 1, uvuka ukuthi God fearing must post izinto. Post umdate. Uyastida dali. Masungithola kanjani umkhonyana oright ubhizi uDonos. Asikhuleni phambili. Number 2, nama trust issues. Ungazi ukuthi relationship iyosebenza kanjani makuthi noba u4 anithembani. Ha? Ngosikhathi isikhathi othando wena emele mfana ushaya ngathi uyisilima nje. Ubuke ukuthi lo lenjabulo esinesoka phakathi. Aruyithulala. Number 3, upheka ingqafu. Kuyoba nekhaya elinjani ungakwazi kangakho ukupheka? Awekho amasi la ekhaya. Mase ngikuyisa kanjani ke ekhaya ngazi kahle ukuthi upheka inkinga. Wedale. Amantombazane la ngaphandle alishaya ibhodo. Ngikutsheneke mina. Ashaya ukhara umnandi kabi. Number 4, ama standards akho high kakhulu. Kanti nawe mayibuka esibukweni uyibuka usheshe uyibuka uphuthuma. Awusayibona kahle nawe ukuthi mina kodwa nami kodwa ayi. Number 5, uthanda imali, ujolela imali. Uyolithola kanjani ukuthanda wena usathanda imali kangaka wena ngani? Uyodlala abafana. Ngaphandle nama uthi uyathanda ukudlala abafana. Uthanda abafana wena ngani? Kumbo. Amadoda akawo neprice. Ungalibela uthanda abafana kangaka wena ngani? Nabathanda abafana wena. Right.